Siyakwamukela ke mbukeli lezi indaba ze1KZN TV uyifundela usamukeli soya kaNgqulunga asikubhekele ke lezo ehamba phambili usukwini namhlanje. Umasipala waseThekwini uthi ngeke uphumule lingakahlanzeki idolobha. Ukhala ngobugebengu umphakathi wase Mooi River. Kanti ke umdanso usize intombazane encane ihlukane nezidakamizwa. Ikomiti lezokuhlalisa kwabantu kumasipala iTheku lithi ngeke ke liphumule lingakahlanzeki leli dolobha ikakhulukazi ke ukuhlela abantu abanezimvume zokudayisa ematafuleni ngemuva kwezikhalazo eziningi ezinkundleni zokuxhumana abantu bekhala ngokungcola kweTheku. Indawo iWarwick Avenue ingezinye ke yezindawo ethathwa njengendawo engasalawuleki ngenxa yokugcwala kwamatafula ebekuholela ke kutheni kungabikho nendawo yokuhamba abantu. Izinto zigaya ngomunye umhlathi kubanikazi bamatafula abadayisa ezitaladini zeTheku. Njengoba iziphathimandla siqalisa umkhankaso wokuhlanza leli dolobha njalo ngemva kwehora lesishiyagalombili ebusuku nala kulandelwa khona umgomo kamasipala osungasafuni umuntu ezitaladini ikakhulukazi kubanikazi bamatafula. Indawo uWarwick Avenue nedume ngokuthi semakethe ingezinye zezindawo bese zigcwele amatafula ngendlela engasalawuleki. Emva kwamahora amabili lo mkhankaso uqhubekile amaphoyisa kamasipala kanye neziphathimandla akwazile ukuthi kuona lo mgwaqo oseduze neClermont Rank asuse wonke amatafula kanye nezinto zabantu abasidayisayo ikakhulukazi kulabo abangenazo izincwadi. Okunye okuphinde kwenzeka baphinde basebenzisa iloli elithola amanzi ukuhlanza le ndawo ebisinephunga futhi namanzi anukayo okusolakala ukuthi amanye wawo adalwa yibona labantu abadayisa kuyona le ndawo. Ekhuluma nethimba usekela sihlalo wekomiti lokuhlaliswa kwabantu uveza ukuthi njengoba bewuqalele lo mkhankaso abasabheke emuva kulokho abaqalile. Nomkhankaso wethu uhamba kahle kakhulu ukuthi siyalikhuculula iTheku. Kunabantu abaningi abeza la eThekwini bafike iTheku lingcolile ekseni but kulezi insuku seleke siqalile kusukela ngesonto abantu bathi babefika ngomsombuluko bafike iTheku liclean akho ngisho kodwa ukungcola okukhona. Sifike la abantu bedayisa ngaphansi kwamatafula sathi maswaphakamisa amatafula abo kwavela amagundwane kwaphuma amagundwane and namhlanje kuba clean. Umthetho kahle wala eThekwini uthi kufanele mangabe kade udayisa ongenani ngo8 ugodi uqoqe uhambe kune storage sibabekele sona la bezokwazi ukuthi babeke khona izimpahla zabo. Then so encourage ukuthi basebenzise lezo storage. Ingakho namhlanje ubona kunje kungekho umuntu okhona is because sizamile kusukela ngesonto ukubafundisa leyo nto ukuthi bathathe impahla ntambambamba ozibeke storage ukuze badedele umasipala okwazi ukuthi uclean. Sicleana lonke ke iTheku. Omunye abanikazi bamatafula uthi bayabamukela lo mkhankaso kulandela ukuthi indawo abadayisela kuzona bese zingcolile zinuka kunzima nakubona ukuthi baqhubeke nakho ukudayisa. Ingane ziyafunda sisizifunda ngalento ingane eninazo sezikhulile manje ngikudayisa la. Ngiyakwazi ukuthi manifumana isente endilifumanayo la ndiyokwakha ngalo. Ziningi nje into endizenzayo ngale mali ngiyithola la etafuleni ngoba iyona into endiphila ngayo. Yebo sisi. Ngosuku ukwazi ukwenza malini mhlawumbe? Ngosuku kuyenzeka sisi udayisa u500. Kushiyana ngokwebhizi ukuthi ibhizi ihambe kanjani. Mhlambe ngamasonto ke kube ngcono ngamasonto. Ngoba abantu zube bengekho emisebenzini beze ke bazosixhasa kabantu. Siwenze mhlambe noma bo800. Kwazi ukulala ukuthi udlile. Ngalo mkhankaso wena sisi wenziwa ngumasipala asugxeki wenza kahle ngoba vele kumdaka la nathi siyavuya ngoba sifuna ukuncedisana naye senze nathi ngendlela le afuna senze ngayo ngokungalwi sihlale kunithi kuclean sincedisane nomasipala wethu hayi ukuthi bazoza ngodlame ukuthi ngoba nathi asinadlame kubona sizozwa lokho bakusho. Umkhize ephendula ngodaba lalabo abangenazi izimvumo zokudayisa uthi baphezulu kwazi izinhlelo zokubuyekeza imigomo yokukhishwa kwezincwadi. Leseze sasukuma uthando lokuthi idolobha lethu siyalithanda nathi bekungasiphathi kahle ukubona ukuthi iTheku lingcolile. Kodwa ke sifikele esikhatsini la khona sithi no enough is enough manje asilcleaneni iTheku asenze kube irresponsibility ye leadership
ekutheni itheku liklinwe. Sasesithi asihambeni nje sikhethe ubusuku kuphela ukuthi solukhuculula itheku ebusuku ukuze ngakusasa abantu mabefika ethekwini bafike itheku labo liklini. Uhlelo lama-permit siyalilungisa ukuthi wonke umuntu senesiqiniseko sokuthi odayisa la edolobheni lethu une-permit. Then sinayo iforum esesithe ayiqale phansi ihlale okutheni kukhulunyiswane nabantu abadayisayo kulungiswe inkinga zokuthola kwabo ama-permit. Kodwa ngaqinisekisa ukuthi iningi labantu abadayisa la edolobheni banawo ama-permit. Kunokwenzeka ukuthi abanye badecide ukuthi babuye barentise ngawo ama-permit okusinikeza inkinga-ke nokho ngoba mase sifika etafuleni sifika umnikazi we-permit engasekho siba nenkinga yokuthi sizothi wena ubani-ke sesikufica la. Kusenjalo abanye babadayisi bagxeka amaphoyisa kamasipala bethi ngaphambilini babe basusa ngendluzula futhi bebolisa nezimpahla zabo abasuke bezithathile. Noma 3000 ayafika uyikhohliwe ipermit ayafika wona kulo plastic wakhona omnyama bafaka khona kunjalo ubanana uyalimala bayimix efuthi bazimix ngesikhathi beyibopha lapha kuba nelokhuza kuyakushisa lapha ngisho one day ubanana ke ukwazi uhlala one day uhle lapha uthi uyikhipha ngakusasa leyo mpahla uyokhipha leyo mali kuyafana ukuthi uyokhipha into yonakela uyafika lapha suyalahla sukulahlekelwe ukhiphile imali unikezela umasipala wena imali othengayo usulahlekelwe. Laba basebenza kanjani laba bamanje? Hayi laba basebenza kanti batshengisa ingqondo ikhona kubona abafundile bayawazi umsebenzi abawenzayo. Yabona into engithanda ngoba bane-approach banendlela futhi yokutshela ukuthi if wena ufuna ukwenza something hamba uye endaweni ethize uyo-apply. Kade ngibazo lapha bekhuluma bethi nangu umuntu engingakhuluma naye nenza uma nifuna ama-permit sukani la. I-reason abenza ukuthi athi umuntu usuka la uyakutshela futhi ukuthi yini nathi vele mfethu njengoba sipataniswa lana nje ingoba kuhlushekiwe sisuyezwa hayi ukuthi asiboni ukuthi akufuzile ngabe kusetshenzela la kodwa ayikho indlela leyo chance encane oyitholayo you have to ukuthi uyisebenzise. Kodwa bona laba bafika bakhuluma kahle ukuthi uma ngabe bonke abantu bengagcina bebekela ko pavement yogcina indawo ingasekho susana. Yabona nje abahlukumeza umuntu lapho bakutshela nje effect nawo oyizwayo ekhanda usungagoloza noma uthi uyigolozela kodwa ama-fact laba abawenza laba bafike edistance hayi laba kade befika kuqala noma ngabe kuthiwa i-permit khona bafike bakhahlela iphatla bayithathe bayinyomfoze noma ukuthi ake umuntu lapha ngaphesheya ama-toilet awukho wena mhlawumbe uyo-order i-permit uhambe nayo uyafika isiyithathiwe uzokwenze njani. Uthola ukuthi abanye kufika abantu abantu ababaziyo ukuthi laba bantu banawo ama-permit into nje e-wrong leyo. Ingakho nje ukuthi yena i-deputy iyabeka isicacisele ukuthi kufanele kube kanjani yabo as from now ukuthi kufanele nisuke la impahla yeni ingalala emgaqweni ihambe e-Mooi house kusukela ngo4 to 8 after 8 kube kungabesekho kulutho la impahla senihambisile lokho siyakwamukela ngoba usitshela kahle akazile ukuzothatha impahla uyasitshela nje sibe right. Usihlalo wekomiti evuka ekuseni ukuyohlola isimo emva kokukhuculula ebusuku bangayizolo uthi itheku lizogcina lilento abayifunayo. Itheku selisuke la nodumo olubi ukuthi idolobha elingcolile sibukeka ngathi sesiqala nokudlula umsunduzi silwa nokulungisa le ndawo edume ngokuthi Warwick Junction sesihlanzela insuku ezinhlanu namhlanje ekseni besinginomhlangano ke nalabo abadayisayo khona waphela siyanabuze baphile kufanele bayiqwandele besinomhlangano ke sibachazela ukuthi kusuka namhlanje ngoba umthetho uthi bagcine ngo8 ukusebenza mabeqeda ukusebenza ngo8 sifuna ukuthi bahlanze indawo abasebenza kuyona kube ibona abazenzela lo msebenzi. Sizobanikeza thina ama-plastic okufaka udoti sobaneza imigqomo okufaka udoti bese sifika ntambama 6 sifake iskip umgqomo lomkhulu ukuthi bathele khona udoti wabo sekuthi sebefika ke abantu bethu abazohlanza emva ka9 bafike kube ukuthi indawo veli ihlanzekile. Yebo soqhubeka senza umsebenzi wokuhlanza kodwa sikusho ukuthi angabi bona abashiya amakesi aba amakhalibhothi abo otamatisi babo abaclean izinto ezisuke kuyibona benza ukuthi singcwele ilokho ke bese sixoxa namhlanje. Echaza ngodaba lalaba bakhala ngokuthi kabazi ukuthi sebezodlani noma yini sebezoyenza uzobafakela imali uthi ayikho into abangabasiza ngayo ngaphandle ukuthi bahloniphe umthetho kamasipala. Azange suse umuntu esikushilo nje sithe umuntu onetafula kuba nemvume
uma ngabe uzazi ukuthi awunayo imvume musa ukuyihlupha. Okunye ke sikutholayo ukuthi ke abantu sebewela baze bawelele nangala ku board abawelele nangala ngase Christian Center bedayisa kanti indawo vele engenawo ama permit okudayisa leyo. Ilokho ke sokusho sithi nje sifuna ukubamba umthetho ukuze sihloniphe umthetho. Masihloniphe umthetho thina njengomkhandlu soqinisekisa ukuthi iTheku libuyela esimeni kufanele libe yisona. Ngokusho kwesiphathimandla zalo masipala zithi lo mkhankaso ezuqale ngosuku lwangesonto zimisela ukuqhuba kuze kuba kuphela iminyaka emihlanu. Kude bokhosibisi eThekwini. Asike sithishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba. Siyabukamukela ke mbukeli usabukele zona indaba z1 KZN TV nosamukeliso wakangqulunga. Usakhala ke ngobugebengu nokudlanga ukusetshenziswa kwezidakamizwa umphakathi waselokishini eBrandville eMooi River nokuyilapho okwathungela khona ngomlilo ama-truck abalelwa kwama-21 kusukela ngonyaka owedlule. Imeya yomasipala impofana uMaureen Magubane uthi ke baphezulu kohlelo lokusebenza isiteshi samaphoyisa endawo kanti ke bazoqoqozela abatshalizimali ukuba babuye njengoba leya ndawo inothile ngomhlaba. Asibingelele mbukeli ekhaya sikwamukele ezindabeni z1 KZN TV. Namhlanje sinengxoxo ekhethekile nemeya kumasipala impofana eMooi River ukuthola nje kabanzi ukuthi zibe njani izinsuku eziyi100 bengenile ehhovisi. Asikubingelele mameya uMaureen Magubane sikwamukele ezindabeni z1 KZN TV. Ngiyabingelela kubabukeli be1 KZN TV, ngibingelele nakubahlali basempofana. Siyabonga nje ngethuba osinikeze lona. Sifisa nje ukuthola nje ukuthi mhlawumbe ngabe zibe njani izinsuku eziyi100 ngenile ehhovisi, mhlawumbe ngabe iziphi inhlelo ebekade nizibekele zona nimiphi njengamanje. Singene nge-festive season sathi masingena sa-organizer i-tournament ebi-accommodator abantu abasha. Sibe ku-Ward 4 sanayo naku-Ward 2 kwase kuzoba nenkulu okubizwa nge-Heroes Cup esithuthuke kakhulu esihlanganisa nje i-province yonke ayisathathi impofana kuphela. Saba nayo ke esize sivale ngomhla 20 Magdlul Christmas mhla 27 establish ama site azodayiswa abantu abakwazi ukuzakhela bezakhele. Kodwa umphakathi wase Riversdale unama site wona uhuman settlement uzowakhela izindlu kulo mphakathi. Kwi-speech esikhulunywe uPremier singithokozise kakhulu ekhuluma ngokuthi empofana kufanele kube ne-agri hub, and it was my dream long time ago. Mina original I'm a farmer, ngiyafama ka Ward 4 840 hectares ye farm, I'm a grain farmer. Uyithema eyisho lento uPremier ngabona ukuthi iMooi River if ubheka economy yase Mooi River, it's either you go back wenze textile but ezobiyenziwa ama ex-employees as a textile, then you form i textile. Uzokwazi ukukhumbula ukuthi la iMooi River bedume nge linen loaf. Wonke umuntu besuka eThekwini asukela ukuzothenga ilinen yasempofana. So ke we want to go back nama cooperative siyenze lento ibe impumelelo. Sine uhlelo lokuthi si register association. Singaloksa ngenelela ko association abayenziwa abanye. Nathi sifuna ukuthi sibe no association ke manje okhulumisana nathi ngqo. Lo association ke kunamhlanje nje babhizi banomhlangano ukuthi kufanele ulonjwe. Siyonmema mhla sulonjwa. Sizoba nento ekhulumisana nento ye-beef. Ukuthi beef kufanele senze i-slaughtering facility, not i-abattoir, slaughtering facility. La zizonqunywa khona inkomo zihambe ziye emabhusha.
emabhusha bebese bezenza ngendlela abazenza ngayo. Nakho lokho kuzodala amathuba emisebenzi kakhulu. Uma nje ubheka iagriculture umgogodla okudala amathuba emisebenzi la eMpofana, iagriculture i-textile. Eqhubeka uMagubane nenkulumo yakhe, uthe udaba lobugebengu endaweni bayalisebenza. Njengoba ngisho ukuthi sifuna lama police station oyi3. Ngomthetho kufanele umuntu azasuke ngeenyawo epolice station. It's just to make a phone call or report incident amaphoyisa afike. So kufanele sishintshe imindset ukuthi akufanele ukuthi umuntu uma enenkinga, uma unenkinga usukuditekile ngisho emqondweni. Amaphoyisa kufanele baseduze. Kube yiwona afikayo azokulekelela. Uyabona eMpofana ngibona ngazuthi mhlambe kufanele sikhulume kakhulu nomphathi station. Ingakho kade sikhuluma sama council ukuthi ithanda ukuxaka kakhulu into yobugebengu nokuthi irole yamaphoyisa iyini ukuze mangabe sihluleka siyayidlulisa sinquma ukuthi siyayidlulisa uma mpheke ngoba usakwafika sisa nangindosi undosi wakwafika la eseka agriculture. So nento yamaphara into ethanda ukuhlupha kakhulu la eMpofana, kodwa uma ubheka ingakontroleka into yamaphara if umphakathi ungazibopha ukuthi asithengi emaphareni. Fanele siqale iprogram ethi asithengi emaphareni. uMagubane uthe uzimisele ngokuthi asebenze ngokuzikhandla ukwakha igama labantu besifazane njengoba kunguyena kuphela imeya yesifazane kumasipala wesifunda uMgungundlovu. Uyabona kungikhuphula amahlombe. I want to walk tall and ngifuna ukuthi kwakhombisa amadoda ukuthi la kuphethe khona umuntu wesifazane kubanjani. Izinto engizimisela ukuthi ngizenze zibe yinguquko eMpofana. Ngifisa ukubeka isithombe sokuthi umuntu wesifazane uma kuthiwa akaphathe uyakwazi ukuphatha. Ngoba abantu besifazane ngisho emakhaya ibona imanage, ibona abatshela ngisho indoda ukuthi uzoqokana. So ke kungenza ukuthi lokho ngibheke ukuthi Mgungundlovu irole engizoyidlala izoba nkulu. Ngikhethe nokuthi ngizoba kwikomiti kwiDDM le justice. Ngizoba uchairperson walo. Kufanele nalapho futhi ngikuveze ngempela ngoba abantu besifazane ba izisulu ikakhulu ezintweni eziningi. Kodwa mina ngifuna ukuyidlala irole nakubantu besifazane bala eMpofana ngoba charity begins at home. Ngizoqala kubantu besifazane women empowerment ngifuna ukuyibona la eMpofana. Remember mina I'm also a president of Women in Agriculture and Rural Development. Ngihamba kakhulu kwi status of women New York. So where we discuss izinto zoku-empowerisha abantu besifazane. I think I've got the opportunity ke manje ukuthi all these years ngitravela abroad ngibuyisani ke manje engizoyi-implementa la eMgungundlovu district. Esephetha uMagubane uthe indawo yase Mooi River inothile ngamaplazi kanye nokunye okuningi ngakho abatshali izimali bangahlomula kakhulu ngokuyotshala imali khona kuleya ndawo. Ayanda Dube ngibika ngise Mooi River. Intombazane esencane ebisingene shi kwizidakamizwa uLondeka Mathebula wakwaMbonambe enyakatho nelikaMthaniya uthi kuba bengekhona uthando lomdanso olumsizile wehlukana nezidakamizwa ngabe kukhulunywa okunye manje. uLondeka ke ukusho lokho ekhuluma neziko lezindaba le1KZN TV ngesikhathi ke kuqhubeka umncintiswano wentsha womdanso nalapho ke ikhuthaze khona intsha ukuba ke igxile ezitweni ezizobaqhelanisa nokwenza okubi ikakhulukazi ke isidakanyizwa. Intsha kwaMbonambi ehlanganeke ehholo lomphakathi kumqhudelwano womdanso wezitayile ezahlukene. Lo mqhudelwano
Inhloso yawo ukuthi ke ifundulule amakhono nokuthi ke bezigcine bematasa bengangeni kwesidakamizwa. But i-competition about ukudance. I-aim ukuthi sithola amakhono abantwana sikwazi ukuthi sibasize. Babe nayo into ababhizi ngayo bangabi uvanzi emgwaqeni. Lona ke uLondeka Mathebula owenza ibanga le-10. uLondeka ubesegxileke kakhulu kuyisidakamizwa ngenxa yokukhohlisana nabangani. Kodwa manje uthi umdanso umsizile waphunyuka ezidakamizweni. Into engenza ngingene kubhemini ukuthi amantombazane engangihlala nawo ayethanda abafana kakhulu. Manje abafana ayethandana nabo ayethanda ukuthi efike babhemise mase ubhema ukwayi vele khona into ezoyenza ngaphakathi kwabo bengayinaki izinto eziningi. Mase ke sebesadukile konke lokho befike ke benza izinto bengazi ukuthi befike kanjani endaweni ethize. Njengokuya eklabini befike bebhema emaklabini mase balala khona mase abafana bazoyidalela ke. Intsha yakule ndawo ibuka ke uthokozele kakhulu lo mdanso ngoba ke ithi ke uzowulekelela ukuthi ke ingenzi izinto ezimbi kodwa ke kube nento egxile kuyona nezobaqinisa nje ukuthi behlezi bematasa bengenzi okubi. Umdanso kimi ngiyawusekhonda kakhulu nje uright ukuthi ekuthenini sichithe ukuthi isizungu singaze singene edakamizweni. Asikukhumbuze ke lezo ezithe zahamba phambili osukwini namhlanje sithe umasipala waseThekwini ke uthi ngeke uphumule lingakahlanzeki idolobha. Ukhala ngobugebengu kumphakathi wase Mooi River kanti ke umdanso usize ke intombazane encane ihlukane nezidakamizwa. Mbukele ke ilezi besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe asihlangane ngesikhathi esilandelayo. Nginifisela impela sonto emnandi.